Ushitshela amandiya. Ngiyabona nje. Hayi sikwazi thina ukubuka amandiya. Ngicela ushitshela amandiya sekudlala ibhola. Hawu sokusibuka ivili abantu bedonsana ngeenwele Ngani? Lokho evula amandiya manje. Lokuvukile ngo7 ngisenza kwamandiya. Siyalala amandiya. Ekuseni amandiya. Siyesikoleni amandiya. Hayi amandiya. Nothisha wethu eNdiya. Hayi ngiyakufeyifile. Mthayiza engeke. Ilife is skits manje. Hayi. Khopole ngizobuka la. Hawu yabona. Hayibo. Ushite lento le. Yes. Andiya manje. Vul. Shawa njani? Mthayiza mfethu kanti uyaje ibhola idlala. Konje dlala phi? Yazi. Naw futhi awazi. Yabona lento yokufaka kwe-DSTV. SABC 1 uba. Lethandani ngizozisingaza. Ibhola mfethu ibhola ibhola. Okay. Asifonele team manje. Fonele team. Phone. Hayi that's. To copy the song as your welcome tone, please press hash twice. Still Leo Messi, and it's 4 for Barcelona, and that is a trademark Leo Messi strike. Adriano flips it in, and it's spectacular goal. Lionel Messi left unmarked, and that is a massive Uyifanela ingoma lo manje. Ingoma. Except kwa. Waphe. Mofika la usedele le ngoma uqeda ukuyidlala. Yiphi ingoma manje? Hawu, le qeda ukuyidlala. Hayi mina lo vese niyagula manje hayi. Yazi ngiyeza nje manje lapho. Ya ngiphinde ngifone. Awe. Lo vese bayahlanya emakhaya. Sibabhema yini? Uthi simfonele futhi. To copy the song as your welcome tone, please press hash twice. spots the far corner. Places it there. Ingoma. Uyibambelani cisha manje, cishe 4 thina ngithini sokufonela ungayibambi ifoni. Hawu, akufuna usendele ingoma kodwa uyahlanya ngithi fonela. Uyaphela uzofanele yimi. Ngikunikwe mina by airtime la. Manje phela uzofanele yimi. Fonele phela. Please wait a moment. Your call will be connected. To copy the song as your welcome tone, please press hash twice. That is world class. Awuthi mfethu. Yini. Asifonele uthina. Sayiza mfethu. Uthulela. Kanti uyaje ibhola idlala. Hawu. Konje dlala phi?